Well, siyakmukela as we celebrate or wrapping up Heritage Day or Heritage Month. You know, ukuthi Gagasi FM brings you this heritage isiZulu conversations ke sithi kuyikhuluma kuyindaba yesintu but ukuthinta ezinye izinto nje abalaleli bethu and you as umuntu ofuna ukwazi about isiko lesizulu ukuthi izinto ke zenziwa kanjani. So my guest to take us through all ama topics lawa esiba nendida kuyona ama contradictions and nane information engelona iqiniso. I am joined la by umuntu oyi-expert when it comes to izinto zethu zesintu and I'm with uMiss Gugu Wakamkhize, uyi-lecturer yakwa-arts and focusana kwi-discipline yesintu, i-culture ne-heritage e-University of KwaZulu Natal. Khabazele sekumukela, welcome to Gagasi. Ngiyabonga kakhulu msakazi Alex kumnandi ukuba seGagasini. Siyabonga. Sizokhuluma nje ngezinto eziningi and now we're watching this conversation. Uma une question noma une comment or une understanding to what ukhabazela kule nto ayishoyo and feel free ukuthi ubhale kuma comments ezansi. Ngizwe kuthiwa mangabe kuba khona imvula noma amathe impukane uphawu lolo lokuthi konke okwenziwayo kuyisibusiso. Sikhona esintwini leso sisho. Yebo sikhona ukuthi njengoba lina amazulu avulekile alethe ibusiso. Yes, yeah, kuleli sonto nje ledlule sike sabona imvula and abantu abaningi bethi no sekumaka ke uqala ke kwesama. Asiqale sikhulume ngale lobolo. Kukhona abantu abasha abalalelayo bezwe kukhulunywa ngendaba yelobolo ekutheni kusuke kudala ubuhlobo kuma families omabili kamkhwenyana enokamakoti. But kuphinde futhi bekhona ne view yoku understand ukuthi ithini significance yalo. Siyathengana ekutheni now you belong to my family hence kuzoba khona izinto exchange wayo kumbe kukhona oku deeper than that mayelana nemvelaphi yokuthi yes siyathandana why kube khona kuzomela kusuke kwamkhwenyana kuye kuba kwantombazana. Ngiqale nje ngokuthi ngithi esizulwini alukho uthando ngandlela thina esiphila namhlanje esiliqonda ngalo. Okay, so ke ngizwe esizulwini kwakhiwa umuzi. Right. So ke uma kwakhiwa umuzi kuyaziwa ukuthi kuhlanganiswa imindeni emibili. So ke uma kuhlanganiswa imindeni igama elisebenzayo lesizulu elithi ena kuloba ubuhlobo. right. So ke bese kuthi uma kuloba lobo buhlobo kuthunyelwa umuntu ozoyobuloba lobo buhlobo bese kuthiwa kuthathwe ngolimi lwanamhlanje kuthiwa omalume kanti ngesintu kwakuthathwa emndenini obaba abadala abanolwazi ngalendaba bese kuthiwa bahambe beyosilobela ubuhlobo kulowo mndeni laba ke sebebizwa ngokuthi abakhongi. So ke ulimi kwayilona oluyigoqelayo labamkhipho lafako kwase kuba ilobolo. Yezwa ke ukuloba nangeyichaza lecturer isazi sesintu kuba hamba kube khona ke umhlonyane abanye bangabiza ngamagama ahlukahlukene mhlawumbe siqale kulona lelo gama ekutheni intombazana khamba kufanele ukuthi ayenzelwe umhlonyane and abanye kodwa bathi no thina ngokwesiko lakithi asikwenzi lokho nakwezinye indawo akwenziwa into eyenziwa amaZulu wonke noma isamkhubana kumndeni ethile. Mhlambe na ke ngiqale emuva kancane ngithi isiko liqhamuka egameni lesizulu elithi sika okukwenza into. So ke uma usika emva kokuba ususikile kuba nophawu. Kuba khona into efanele ibonakala ukuthi usuyenzile bese kulimi selithi lokho kusika kwakho lokho kwenza uphawu lokho bese sithi isizulu isiko. So ke umhlonyana uyisiko. Umhlonyana wenziwa nini ngesikhathi ingane yentombazana ithomba kuphuma abanewabo bayoyifunela ikhambi ezoliphuza njengoba isemseleni ngoba phela mayintombazana ithomba ihlala emseleni. So ke lelo khambi alidle bese kuba useqedile insukwini bese yaphuma ngaphandle ngesikhathi ephuma sekuthiwa kade phuza umhlonyana icece lonke ayenzelwa lona bese kuthiwa umhlonyana. Wow.
Sixoxelana no lecturer wase UKZN and kwi School of Arts, right? Yes. Unathi kusithatha nje asinikeze ukusuka nokuhlala and kwi discipline ye African languages ne culture yilapha specialize khona. Lona ke leli gama lomhlonyana ngoba uze wagogoda kule eyokubunjwa nokuhlanganiswa kwamagama liqhamuka phi original? Alinayo indlela esingayichaza ngayo ngoba nje sekuyigama lekhambi kodwa kwenzakala ngenxa yokuthi umuntu usuke ephuza leli khambi leli bese kuthiwa umcimbi lo awenzelwe emva kokuphuza umhlonyana bese kuthiwa umhlonyana. Oh, okay. Yes. Umfana yena akufiki isigaba sokuthi masethomba bese enzelwa okuzocishe kulingane nalokho kwenzelwa intombazana. Umfana yena akenzelwa icece kusho ukuthi ngolanguage yanamhlanje akenzelwa ifunction kodwa unazo izimbiza azidlayo njoba umfana mangabe wela izibuko siyazi ukuthi faphume neinkomo ahamba yogeza emfuleni ogelezayo nezinto ezithila zenzayo sebembonile then bese bemnikeza ke zonke even intelezi okumele ukuthi ageze ngazo ukuze abe indoda emadodeni. Ngizwa kahle. Yabona ke sifike sahamba nayo sakha ubuhlobo kwathiwa lokhu uthando ngendlela olwenziwa ngayo. Ngiyacanga uyayizwa inkukhu ikhala lapho ngemuva. In fact sinukelwa ngisho na ubulongo ngoba la sikhona uzobona ukuthi khona ngisho noguqa ezubona la kunanezigubhu uzobona later on sikutshela le ndawo esikuyona. Sila eNdlondlo Cultural Village indawo eseMidlands ngaphansi komasipala waseMkhambathini in KZN. Sithe mase sikhulumile ke lana Miss Mkhize liyasizwa boliqhude alifuna ukubohla sifike sakhuluma liyasamukela sesikhuluma ngendaba ke yokuthomba nokukhula kwabantu kuyenzeka umuntu ashibilike kube khona izinto eziba ukuphambana nokukhuliswa kwabantu umuntu akhulelwe and bese kuzoba khona ke inhlawulo yini ukubaluleka kwayo because khona abantu namhlanje athi mina ubaba kazange ngihlawule sengikhulile sekufanele ukuthi ngenze lokho izinto zami ayiqondi ngenxa yokuthi angihlawulwanga njalo njalo ukuhlawula kunayiphi inkomba nokubaluleka kwayo emndenini wentombazane esuke ikhulelisiwe ngokwesintu umuntu wesilisa kumele ayithobe angangeni esibayeni engakwenzile okuyimfanelo zakhona isiZulu ke simnandi ngoba onke amagama esiZulu athwele umlayezo wona ngokwayo mangakubeka nje ngiyacabanga ukuthi igagasi mhlawumpeni alihlonizi isiZulu likhuluma njoba sinjalo ngesiZulu awukwazi ukuthatha inkomo ungayikhiphili inkomo so ke uma wena usuvele kurayima ngaleyo ndlela leyo awukwazi ukuthatha inkomo ongayikhiphili inkomo yes qhubeka Khabazela yes so uma wena usuyinikezile inkomo awusahambanga ke ngendlela sekufanele uhlawulele lesi senzo osenzile ukuthi wena uyinikeze wena inkomo ungakayikhiphi ngoba inkomo ithengwa ngenye inkomo. Okay so lenhlawulo izoya ngani izoya ngokuthi abakubo kwentombazane bazosho ukuthi la ekhaya kuhlawulwa kanje noma amandla omuntu noma kwanele ukuthi avela zoxolisa ngomlomo phenduli ngqo umbuzo wakho angiqale ngicacise lokho isiko lesizulu lilodwa isiko lesizulu lithini lithi uma wonile uyahlawula ilona siko lesizulu lelo kodwa indlela ozohlawula ngayo incika kuleso sigodi incika kuleyo mndeni kodwa okwazekayo nje ukuthi mawuhlawula fanele uthatha inkomo uzokhipha inkomo ugeza indawo yenkosi ukhipha inkomo ugeza intombi zendawo ukhipha inkomo ugeze igceke lala olungise khona Okay so kuhamba kube khona enye ke into Khabazela eyenziwayo okuthiwa ingane iyenzelwa imbeleko
Masingakubeka mhlambe ngokwabantu who high school level or umuntu mhlambe osemncane isiphi istage okumele ukuthi ingane yenzelwe ngasimbeleko iyenzelwa isanda kuzalwa kumbe ayenzelwa futhi kuwonke ama families khona bangakwenzi Kuyahlupha ke uma ngabe ukhuluma ngento yesintu ngoba sekufanele uyibeke igaba ezintathu kwakwenzakalani umlungu singakamboni kwenzakalani sekufika umlungu kwenzakalani kulesi sikhathi esikusona thina njengamanje yes engakafiki kumlungu ingane le okuyona eyizibulo ifirst born Yes. noma ngabe intombazana noma ngabe umfana kwakulindeleke ukuthi unina ngoba izibulo ayitetele ekhaya so ke ngesikhathi eyiteta uyise wayo wakho umakoti uzohlaba imbuzi mayihlaba imbuzi ebonga la igcekeni ukuthi bakhululekile umntwana ukhona kuyaphila yena nomntwana yeah kuzothi ke uma ngabe sebe esegoduka lo mntwana sishukwe lesi sikhumba salembuzi abelethwe ngayo esebheke ekhaya bese kuthiwani wenzelwe imbeleko enzelwe ekhabonini okay uma esefika nasekhaya umkhulu uzomenzela uzohlaba imbuzi kulo mbuzi kuphuma isiphandla esizofakwa ingane kababa wakhe ke manje yes kababa wakhe bese leso sikhumba sishuke futhi naso sekuzoba ke i-receiver yakhe ngolimi lwanamhlanje sekuzoba yona nguba azoyembatha oh okay you are with us namhlanje Gagasi FM isiZulu Heritage Conversation ngine lecturer kwi School of Arts uMiss Mkhize and lo msindo uzwayo ke we drum eqhamuka ngemuva sila eNdlondo Cultural Village ise Midlands ese KZN and khona ke nama high school students azofunda ngobuZulu nanesinto lesinto esikhuluma ngazo nje earlier on ngesikhathi sifika abakade befundiswa ngazo njengoba uzokhala isigubhu batshelwa nanokuthi ukudansa ngokwesintu kuma kanjani kusinwa kanjani amantombazane nabafana sizokhuluma ke nangezinto eziningi esikhuluma ngakho ukugana sizokhuluma about indaba zokhishwa kwamashwa sizokhuluma nangezinto ezingelona iqiniso uMiss Mkhize uzosicacisela zona this is Gagasi FM and I welcome ama conversations ama comments akho kumbe ama questions ungawabhala khona la at the bottom of this video lama conversations uvama ukwenza mangabe kulesithathu sikhuluma ke ngendaba yesintu Gagasini but ke lawo ma videos ungawathola even ama podcast khona la ku YouTube as si celebrate heritage isintu imvelaphi yethu izinto engamagugu kuthina sijabula kakhulu ukuthi sibe nongqondongqondo iexperts ngoba uyi lecturer and all these questions ngithanda indlela asusa ngayo phansi echaza ukuthi lento yayivelephi yayihlangane kanjani ugogodile futhi nasekwakhiweni kwamagama indaba ze phonetics nakho konke i-terminology yesintu uGugu Mkhize uyi lecturer e-UKZN kwi School of Arts sineyibongo la kulolu hlelo lesinto engilenzayo ekhabazela nginokuzwa abanye bethi isintu asinandaba ne DNA so ingane step child kuleyo family isendaweni efanele ingane futhi ubabwaye ongazange ayihlawule konke ingakwenzelwa kubo kwamalume wayo ngiyafisa ukuthi sibuyisele leyo nto ekutheni isibongo sibaleka kangakanani njengokuthi nje mhlambe uzomunye umuntu uthola ukuthi ubiza isibongo saka baba wakhe kanti ubaba wakhe akayigcinanga imfanelo abanye beze bethi leyo nto ikudalela amashwa ukhula njalo ikhona into ebaleke ngendlela ukuthi when we get lento eyibongo incorrectly impilo yethu izofiphala yebo kunjalo kodwa ekufanele enasikuqaphele ukuthi thina sikholelwa ukuthi abantu abangasekhoyo ibona abasibhekile ibona abasibhekelelayo empilweni yethu so ke bethi besibhekelela benjalo siphinde sithi bayithutha njengoba sithi bayithutha yingoba benza lokhu esibatshela khona esingabatshelanga khona abazukukwenza
uma kufika ingane ekhaya uma kuzalwa ingane Yes. ingane iyabikwa njoba besike sasho ukuthi ena kuzoba nembuzi esetshenziswayo ukubika ingane uma kunengane efikayo la ekhaya ifika ngalondlela efika ngayo uma sinesiqinisekiso sokuthi lengane izogcina iyilunga lalomndeni kumele ihanjiswe emsamo bayokwaziswa abanikazi bekhaya ukuthi sesinoyibanibani ofike kanje useyilunga lethu mbhekeni naye so ke noma ngabe esehamba eseyesilungwini esedinga leli phepha ekuthiwa udompasi Yes. noma ngabe lelo phepha linasiphi isibongo kodwa uma efakiwe emsamo akasayi kuba nankinga. Kuzovela ke ngiye ke kwi question ezolandela lapho ke Cwabe. Today we adopt ingane. So nalapho futhi kuzolandelwa umgomo ofanele ekutheni izobikwa emsamo ekutheni lengane isiyilunga lala ekhaya so isingenzelwa zonke imfanelo njenge biological child. Yebo impela kufanele kube kanjalo. Oh okay. Alright, so kwenzekani mangaba abantu beyibongo zangandawonye beba nobuhlobo ungcobo nomunye ungcobo but abaqhamuka endlini eyodwa uDlamini nomunye uDlamini uKhumalo nomunye uKhumalo uMkhize nomunye uMkhize esintwini kwenzekani lapho ukuthi manje angazi noma ngiphendule ngombuzo owodwa lo ngiphendule yodwa no khululeka ngiyabona i-body language iyasho qala ukuthi ichilo kodwa akukhona into engakaziyenzeke phambilini. Yebo njengoba sisuka kuyibongo sinezibongo eziningi eziphume ngoba kulalene usisi nobhuti sinenqwaba nje yezibongo eziphuma kanjalo and uma uyilalela lezo zibongo nje ziyakutshela njengothwala ompondombi nomnguni nokhuzwayo nogumede zonke lezo zibongo zivele ngoba enakwahlangana laba bantu so ke kuyichilo kodwa kuyenzeka kuyichilo nje elingamukeleki kodwa kuyenzeka njoba ngisho nje ukuthi sinalezo zibongo eziphume ngalondlela. Okay, so ikhona indlela engaba isixazululo sokuthi uma sekwenzekile ke kulomhlaba sesiphila kuona namhlanje uma lelo chilo selenzekile akusezophuma umuntu abe nesibongo esinye njenge expert yesintu yini okumele yenziwe umndeni makunjalo. Umndeni ungabaxosha badingisi labo bantu babatshela ukuthi bangaphinde bayibize ngaleso sibongo bese bona njengoba nje bona uthola ukuthi sebebabiza ngesici abasenzile kodwa ke namhlanje umndeni uyawuhlale phansi uyikhuza ingane ukuthi azikiyeke lokho kodwa esikhathini esiningi kwenzeka uthola ukuthi usekhona ununuzo sephumile so sekufaneleke ukuthi kube nendlela bamshwelezele lo nunuzo sekhona bamemukele abe yilunga lomndeni ngoba phela yena akayikhethelanga kodwa ufikile kulesimo lesi. Okay. Ugogo Mkhize oyi expert kwezamasiko nanezilimi and ukhuluma nathi about amasiko esintu nanemkhuba nemigomo nanezinto ezinye esingazi ukuthi ziyinkinga nje zake zenzeka phambilini zaxazululwa kanjani. So sikhulumeke ngeinto eziningi mhlawumbe uyifice sephakathi le conversation uzoyibona mangabe usuyitholile uyiqale kusukela eqaleni uzothola ipart ekhuluma ke noma irelator kwi situation yakho besikhuluma ngendaba yezibongo njalo mangabe kusuke ku September kuba khona umkhosi womhlanga lapho izintombi imbali zesizwe ziye ziye kunomthwebe wesizwe kukhona yini into ebalulekile ngokuthi zonke izintombi zilapha ya kodwa futhi ezinye ezingamaZulu azikho lapha ya
ngenxa yezathu ezihlukene namhlanje kukhona nento yamahloni nama rights athinta abantu besifazane and all of that kodwa mhlawumbe si understand umsuka wakhona mhlawumbe sizo understand ukuthi why lento ibalekile isalokhu igcinwa ngoba into enkulu esikweni lamaZulu. Ake ngithi asibuyele kusisho sesizulu. Isisho sesizulu sithi savela emhlangeni thina njengesizwe samaZulu. Engathi uma ngabe sichaza imvelaphi yethu zingahleka izingane ukuthi hawu nani ngaphuma kanjani otshanini ngoba umhlanga utshani. Yingoba abantu besintu babehamba ngesikhathi besahamba bese nomadic babengazinzi indawo kodwa babehlala kancane bocinga emfuleni ukuthi baphuza ini badoba no fish yonke leyo nto lapha emfuleni bese ngesikhathi esemfuleni ebesebona omunye umuntu umfula ke ukakwe osebeni lomfula khona umhlanga so uzobona umunye umuntu ethi thush emhlangeni so yingakho ke kuthiwa thina savela emhlangeni uma ke ingane zesilo ngoba ngiyena umuntu womlando ngeke ngisakhumbula ukuthi siphi isilo zithola zibhudubezeka lapho emhlangeni so ke zase sezibhinca imhlanga seziya ekhaya seziyobika ukuthi seyithole ungaphatheki kahle ngomhlanga so yingakho ke namhlanje lugujwa lolusuku kuba khona lomkhosi la intombi nto ekufanele ukuthi zithathe umhlanga ziyosho ukuthi sizintombi isizwe sisazoqhubeka ngoba ukuqhubeka kwesizwe kuncike kubantu besifazane abasempilweni ephelele. Wechaza wayikha phansi. Mhlawumbe ke uyizwa lento Msimkhize ukuthi abanye baye bethi ma kwenzekile emhlangeni kwakhona intombazane esilokhuzile esiyephukile owaye umhlanga nawo uyafeceka wephuke lapha yini basuke besenga imithiyo noma ikhonto enjalo kuqala la khona isintu kusaphila usintu so ke wawuphuka kanje ngoba noma singakafiki kukho noma ngathi noma sofika kumemulo uma kumula intombazana engaseyona intombi ingungu ayikhali ngisho ngabiza expect ukuthi izoshaya ingungu ayikhali lo ngungu for the benefit of ama 2K ingungu yini ke ngolanguage namhlanje drum what kind of a drum isigubhu yes isigubhu esenziwa qala sasenziwa ngembiza so ibhodwe any container u20 liter nje weplastic bese kuba bese imbozwa ngesikhumba sembuzi and then you pull normally uqalo so you pull the bamboo stick so expect ekwazi ukwenza lokho yes okay all right uthola information ke bungayithola kuphi isizulu heritage conversations eGagasi FM as Sikwi Heritage month kwi research yakho kwi information or ku presentation oyenzayo le information izokulekelela uke bakhuluma ke ngendaba ya umemulo wasuyangena kuwona umemulo umuntu uyayicelela noma ireward ngokuthi uziphathe kanjani umemulo ireward ngiye ngithi mangabe ngifundisa ngithi kunezathu ezintathu ezenza umuntu enzelwe umemulo njengoba besishilo ukuthi ingane mayifika emhlabeni siyisemsamo ukuthi laba bangasekhoyo bayibheke so ke uma isikhulile sesizoya emsamo siyobonga ukuthi siyabonga unozibanibani usekhulile usekuleli izinga akulona right bese senzelwa kumemulo 2
kubongwa abazali ngoba bekuyisipho sabo lesabasnikeziwe bawenza umsebenzi wabo wokululeka lo nosipho ukuthi akhula beumuntu. Okwesithathu sibonga yena kunosipho iqobo lwakhe ukuthi ukhulile wazinakekela walalela imiyalelo yabazali. Oh, okay. Khala inkogo, khala imbuzi, khala isigubhu, and sila eNdlondo Cultural Village eMidlands yaKwaZulu-Natal lapho esenza khona this heritage conversation yethu yesintu. Kunesibaya nje la kwa right wethu, and siyezwa as izulu lingena esibayeni kunalelo phunga elifresh lobulongwe okuxubene namanzi, and uzozwa futhi later on umsindo wesigubhu. Sifike la kule village khona the high school students abazofunda befundiswa ngesintu nangesizulu, nje ubuzwakhala namazinyane nje. Umndeni nomndeni unomsamo. Uyini umsamo? Ungathothi mhlambe userenk useteksini or uyezwa abantu bekhuluma, uyezwa kuthiwa hayi umsamo wakhe awulungile, uxake ukuthi like ichaza ukuthini leyo nto. Mhlambe ke sichazele nje umuntu ngolimi esul understand sonke makhulunywa ngomsamo womuzi nomuzi. Singakafika emsameni ngqo asiyeni endlini yesintu. Okay. Endlini yesintu esiyaziyo ukuthi iuRondaville. So kuba nendawo othi mawungena eminyango uphosa amehlakho engenhla ebizwa ngokuthi umsamo indawo. Bese kuthi lapha kunendawo kube neziko. Yes. So ke kuyaye kupheka ukudla kuthi mase kuphekiwe ukudla khanjwe kuyobekwa emsamo mase kudliwe kuhamba ukudla kuyobekwa lapha emsamo. Ngesikhathi kubekiwe lapha emsamo sesenzela ukuthi nalomndeni wethu ongasekhoyo ukwazi ukudla lapha ya. So ke njengoba sibabekela ukudla lapha ya sekuzothi uma sizokhuluma nabo bese sithatha impepho. Impepho ngingathi ikhambe elishiswayo okuyilona elixhumana nemimoya ngoba labantu bakithi abangasekhoyo sebeyimimoya. So ke njoba sebeyama spirits indlela yokubaheha yokubadonsa ukuthi baze la kufanele kushisa impepho iphunga lempepho nje ngijabulile mangizwa nalapha kuchazelwa abafundi ukuthi akukhulunywa intuthu ingakayi phezulu ngoba phela iyona obaheha ngayo ukuthi abeze bezolalela lolu daba olukhalayo. So ke lapha ke emsamo bese ke sekuyakhulunywa ke nabo bayabikelwa konke okumele ukuthi bakwazi ngekhaya. Yayizwa ke leyo makushiswa impepho emsamo kuthiwa akwazi ukuthi kungakhulunywa ingakashunqi ibheke phezulu. Uyezwa nembuzi iyavuma nje ubuyizwe ikhala nje in the background. Sesiyayiqoqa ke i-conversation yethu Miss Mkhize. Kaningi siphambanisa ukusebenzisa lamagama isiko nosiko nomkhuba. Phambilini uke washo ukuthi uzokungena khona ukuyichaza kungazwakala kungathi into eyodwa efanayo. Uthini lapha mbuzi? Okay. Ngathi ufuna ukuyingenela lengxoxo le esikhuluma ngayo. Ufuna ukuzofakaza. Yeah, ufuna ukuzofakaza lento esikhuluma ngayo nangomunye futhi. Yebo. Umkhuba isiko nosiko. Kungachazeka kamnandi kakhulu namhlanje njengoba sesiphila ezweni lama influencers. Okay. Kusuka nje umnumzane ngokwesizulu kwama influencers kwangama abanumzane. Okay. So asuka umnumzane abe nento yakhe azenzela yona ngendlela yakhe. Bese beyayibona abantu ukuthi hawu wamuhle umkhuba kaDlamini. Hawu wamuhle lo mkhuba kaDlamini. Awuthathe noZondi ayowenza kaZondi lo mkhuba. Umkhuba wande kanjalo kanjalo. Bese ke lo mkhuba ugcine manje wonke umuntu esewenza. Hawu sekuyona ndlela esenza ngayo
izinto sekuyini ke lapho sekuyisiko ngoba sonke sesawuthatha lo wamkhuba sawenza kwayindlela yethu yokuphila. So iqhamuka lapho leyo ukuthi kuthiwa ke umkhuba. Yebo. Oh, okay. Yebo. Well, asibonge ngiyathemba khona ukufundile. Into enhle ke ngendlela esenza ngayo ama conversations eGagasi uma wena bekade une understanding obona mhlambe inokunye obona ngathi kuyasala wamukelekile ekutheni ungabeka nawe owakho umbono ungasuggesta even nane topic ukuthi mase senze conversation elandelayo kumbe sesikwindaba yesintu yini esingayi-add from what uKhabazela was saying. Sibonga kakhulu Gcwabe ngale information osinikeze yona just ukusifundisa into enhle ukuthi iyigugu kuthina izohlala nje for izikhathi nezikhathi ezizayo. Siyabonga. Ngiyabonga kakhulu nami Alex. All right, siyabonga kakhulu. Iphela lana ke isiZulu Heritage Conversation yethu brought to you by your station Gagasi FM. Wherever you are, whatever you do, and whatever questions osuke unawo, we are that platform eredweni on our digital platform, even nakwi app yethu on Gagasi FM. Nisale kahle.